Sinodaba la kumele ngichazele lona futhi ngiyazi ngeke lingingenele kahle. Awufethu sipho kungengichazele mfethu nami afotshela-ke manje. Mfethu mfethu onhliziyo nje mfethu kodwa mfethu uzomele ngikutshenile yabo. Sure wenabe mnganami. Ya wena mfethu yabo mfethu ulo usine. Sure. Wena mfethu usine mfethu lengane mfethu atshena ukuthi yakho mfethu akuyona yakhe yami. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back. Ambogeli we-Black Life TV. Isiqephu sethu sithi sikhipha izimfihlo with myself Mlangeni Magasela. Kulolu hlelo ngiyazi senza le nto le efanayo. Mawukuthi wena uyaqala ukubukela lolu hlelo siyakwamukela kakhulu. Please hlale la kuba umndeni nje vele usubscribe kube ikini labo ukuze yonke into yakhe izoba right. So kubalekile kakhulu la ekhaya sibe nabantu abazokhipha imfihlo. So umukhipha imfihlo ke uyasichazela ukuthi kahle kahle wena ufuna ukufanele ba umchazele yonke imfihlo yakho. And ngiyakutshela ke mina mfethu ungacabanga ukuthi musu khipha imfihlo ikhipha usuready ukuthi noma ngabe yini elandelayo uzokwazi ukuyimela. Ngoba if a case requires us ukuthi sivule icase asikwazi ukulinda even though sizobe singenzeli umbukelo kodwa sobe senzela ijustice. Right now I have ubhuti eduze kwami ngicela ukumnikeza ithuba naye abingelele umbukelo Black Life bese yazi ukuthi uqhamukapi. Emva kwalokho ke bese yasitshela ukuthi usifisa singisize ngani. Sawubona my brother njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila mfana wami. Ngicela ubingelele umbukelo Black Life bese uyasho ukuthi uqhamukapi. Sanibonani kwi-Black Life. Mina ngiswala eMlazi. Into engilethela ekhaya ngize ngoba kade ngizofuna ukusho isitori sami esenzakala. Shuthi lana ubra wami benentombi manje njoba enentombi sahamba oyena wahamba ubra wami mehambile intombi yakhe yafika kwami izomfuna. Okay. Mayifika kwami izomfuna shuthi mina ngishayela iwayini. Njengoba ngishayela iwayini ngiyangamtshela athi akangene ulo usizo usazoqhamuka mhlawumbe. Sure. Ya kwami isikhathi sayishayela iwayini kamnandi ya sashaya manje ke iwayini ilangene egazini. Mase singanile iwayini egazini sabe salala by mistake. Mase silalile wadlula insukwana ezincane yabuya intombi yasizwe yazongitshela ukuthi imithi. Okay. Nje usibuye sithi imithi mina ngaba shocked ukuthi yibungu lento ngizoyimisa kanjani. Kwamanje usiza umngani nami. Sure. Yabo. Kuzobe ngathi ngiyambetray mhlawumbe ngihamba ngemuva. Yabo. Manje waswenzakale lokho inganje bisithe imithi ngabona ukuthi okay mfethu acela ukuthi ungamtsheni usiza ukuthi ngimithi umithiswe mina kuzoba ngathi uyena usiza ukumithisile. Ya kwahamba njalo isikhathi ingane ulo intombi yakho ulo usizo yazala. Asizalile ingane yaphuma ingane okay kamnandi ngithi wasise ngiyayibuka mina ingane ngithi usizo akazi ukuthi nami kangayimithisi ukuthi ingane ingane ngiyayibona ifana nami manje ngeke ngikwazi ukutshena usizo ukuthi ayibufisi lengane ifana nami kanje and naye ngiyambona usizo ukuthi ukhona kulengane. So kwaphoqa ukuthini manje asivele mina ngeke ngidlala indima ukuthi angiqhelele naye usizo ngapsa libe lengihamba naye. Uma izogcina sekubonakala ukuthi ayibo lengane ifana nawo bo2 amakhaladi bo2 yabo. Masiqhelelana kanjalo ngabona ukuthi kuzoba khona inkinga saqhelelana kodwa mangifika mina kantombi kulo intombi yakhe usizo ngiyakwazi ukufika inganeni ifike ngiyibambe nje kahle ithule maye kumina yabo kodwa mayifika kodwa makufika usizo ingane iyakhala. Awu Ya iyona into yenze manje ke lokho ke mina bengithi angizokusho khona la ka Black Life. okay ufisa sikusize. Ya ngifisa ningisize nje ngikhulume ngimtshela iqiniso. Kwamanje yena usizwe uzongibulala mathiwa story yasithola. Namanje nje usazokubulala Jomo. Kodwa mhlawumbe singamane ngibale. Okay ngiyakuzwa mina mfethu uthi washaya intombi kaBrawa. Ya Brawa. Yathola ukuthi siyithwele. Yakutshela futhi ukuthi ithwele. Yangitshela ukuthi mithe ngabe sengithi mina ngcono angamazi yathi intombazane yona mususa frame umngani boyfriend yakhe yazi kahle ukuthi ingane yakho. Ya yona ayingenayo ichoice ngoba manje nayo kube ayingavumi sasogaxela soyithu. Yabo. Yeah. So mesimfanela kusizwe manje mfethu aphinda behave ngalendlela kade uyilindele uzenze njani? Ngizozama ukuthi mhlambe
sithole indlela yokuthi sikwazi ukukhuluma kahle ngoba iphutha lenzeka liphasi kwami nayo intombi yakhe. Uyayondla ingane uSizwe manje? Yeah, uyayondla ingane. Wena? Yenzela yonke into. Mina ngenzeli lutho ngoba manje uma ngenzela something. Inkinga manje kuzojumpisa ukuthi nento ekhona phakathi mangenza something. And noma wakhe ma wentombi yakhe akazi lutho ngami naye. Yo. Yeah. What a difficult. Lalela zama ukumthola uSizwe because ngiyacabanga ukuthi udaba lakho nje lu straight to the point. Unaso wena isifiso sokuthi ingane igcina ingakuwena uma ukuthi usifiso uSizwe njalo uyavuma ukuthi okay ngoba ingane yakho even though ngeke kube kanjalo sengiyasho nje. Yeah, ingane mina ngingayithatha iposition yayo. Ukuthi ngiyikhulise ya. Ngiyayikhulisa uma ukuthi yena uSizwe mhlambe ngathini useyayiduba ingane ngenxa ukuthi kwenzala lento ngingayikhulisa mina ingane ngoba vele kuyafana ukuthi yami. Vele ufanele ayidube phela akwazi ukondla ingane engayo neyakhe. Basathandana nentombi yakhe kodwa? Yeah, kumanje sikhuluma bayathandana. Yo, okay. Azama ukumfanele uSizwe mfethu. Hayi king. Sibone ukuthi uzothatha kanjani oludaba. Hayi king. Bukele Black Life TV uyachaza ukubhuti udaba lakho ukuthi kunomngane wakhe bayafana bawu2 bamakhaladi. So ingane utheme ubra wakhe ngeke washaya intombi yakhe and then okay angingathi washaya walala nentombi yakhe benza imidlalo yabantu abadala. Oh my goodness, cela ningisize ngikwazi ukunabukela izinto. Badlala imidlalo yabantu abadala. So bebedlala imidlalo yabantu abadala kwenzeka usisi wayithwala. Emva kokuyithwala wabuya azomtshela ubhuti ukuthi useyithwele. Ubhuti wasethi ingcono siframe uSizwe ngoba ungangibulala nokungibulala bengatholi ukuthi mina bengishaya wena. Yeah. So into eyenzakalile ke kwagcina kukanjalo. So uSizwe uhleli lengane engayone yakhe. Yawo manje naye ubhuti usecabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi amtshele uSizwe iqiniso. Ingane isineminyaka manje? Ina 2 years old. Isina 2 years. Yes. So ngicabanga ukuthi kusa-early kakhulu for uSizwe ukuthi angale beqhubeke kondla ingane engayone yakhe. Yeah. Azama ukuthola uSizwe bafethu sizama umtshela ukuthi hayi akuhambi kahle. Angambulali komunye inkosi yami. Hey. Hello. Sawubona njani? Siyaphila sisinjani? Ngiyaphila. Khuluma noMlangeni Yebo. Magasela from Black Life TV sikufonela kuhlelo olubizwa ukuthi sikhipha izimfihlo. Yebo. Kunobhuti la eduze kwami uthi ubra wakho khona into afisa ukuthi ayikhulume nawe. Bra wami Umngane wakho. awumnike sisingizwe. Okay, shapa. Hola Sizwe bafo. Sure, Grand. ngikrende Sipho ngithinta usungithinta manje ngithinta usungithinta nomunye my sister ithini? Bese nodaba la kumele ngichazele lona futhi ngiyazi ngeke lingenele kahle. Awufethu Sipho bungengichazele mfethu nami afotshela-ke manje. Mfethu apho onhliziyo mfethu kodwa mfethu uzomele ngikutshenile yabo. Sure winabe mnganami. Ya wena mfethu yabo mfethu lo usine. Sure. Wena mfethu usine mfethu lengane mfethu atshena ukuthi yakho mfethu akuyona yakhe yami. Ayimake mfethu aza ngikuzwayo kahle ngathi usuyabhibhisha manje. Mfethu kukanjalo mfethu nami mfethu bese ngibonile ukuthi angene ngikutshela. Awungitshele kahle angizwa lento oyikhulumayo nje ubusuthi kukanjalo nje angibuza uthini kumina uyiqale phansi lento inaba ngikuzwa kahle ndoda. Ehlisa umoya ngabe ungizwe kahle. Yo wena musukuthi angehlisa umoya ungakangitsheli udaba ngizwa ngizoyehliselana umoya ngingezwa ngitshele ithini. Okay. Okay bafo ngithi mina lengane usinathi yakhe akuyona yakhe yami. Uma ngingayona yami kaba oyakho. Yami. Hayi ngeke ndoda cha ndoda uyangijwayela-ke serious-ke ndoda. Uma uthi eyakho uchaza ukuthini mhlambe eyakho ngokuthi uyazipha noma mhlambe nake nathintana nje lathile. Ya sathintana namfethu avele yamithi. Hayibo madoda. Hayibo. Naye ngolume nginonela uthini kumina ndoda? Kukanjalo nje mfethu ngithi mfethu ake ngilikhulume leliqiniso singaze nje mfethu ube ngathi ngiyalentunya mhlawumbe ngiyi-fake friend yabo. Ayikho bra wami into ozothi uyi-fake friend yona uyiyona vele. Ngeke ungitshele ukuthi uzosuka la uhambe ukhuluma lapha kuma-TV show uyokhuluma indaba yentombi yami uzongitshela ukuthi wena udla ithekeni yami wathi uma uqeda ukudla ithekeni yami yamithi. Awuyikhulumi ngani lento kumina yabona kwayikona lokhu ungijwayela kabi.
Mfethu, lapho mfethu ayedle ishiyele mfethu ukuthi nje kodwa ithuba lokuthi ngikutshele. Ishiyele iphakele ubani. Uyabona kwayikona lokhu ungenza slim. Ungenza slim madoda ufika uhlithekeni yami la hambe yako TV usuzoxolisa khona usingane uzoxolisa kumina njengamadoda sikhipha nofakeni icaca. Ya ngisazofika la wena ngizoxolisa ukuthi bengisafuna nje qale bengisize la kwi-Black Life. Into abazokusiza ngawo kwe-Black Life ukuthi bakukhiphe lapho ushayise kumina mina ngivele nje ngidale nje u1 ngawe straight ngoba ayikho into ozoyixolisa kumina ngenza slim. Le ngane ngiyikhulise kanzima le ngane ina 2 years wena lokhu ubhezi la lokhu isalutha la uyisalutha kanti uyazi ukuthi ingcosi yakho mayelapha ekhaya iyahlezi yakhala le ngane ibanga umsindo la le ngane ngazi ukuthi nje le ngane nje akuyona nje ingane ephilayo kahle kahle wazi washo noma ngathi ifuna usiko wena ubhezi ungenza slim la. Mfethu, wena mfethu naye kodwa mfethu uma wengane kumele ngabe uyishilo lento. Bekumele ngabe uyishilo ina ngithi wena phela walonto nje ithekeni yami. Uyazi ukuthi ihamba kanjani lento lofa. Ihamba kanje wena oshela ithekeni ayisheli wena. Ya kunjalo. So wena umuntu onecala la wena shayisa kumina uthi moshayisela kumina uthi inhliziyo nje ibhekene imoto konizobona kuzochitheka ubugayiyo mngane wami. Vele kade ngakubona wena mfethu ukuthi uyinyoka. Safuna ukuthi sike sixoxe kahle nawe. Wena mfethu ke manje ngiyishelanga nje inkinga. Kwenzakala iphutha. Uyabona naloku usawungigcwalisela ukuthi intombi yami uyithatha sokwesibeke. Engizoyenza la izothatha imithwalo namhlanje lizoshonela namhlanje lapho wena ngifuna ushayisele la kumina sixoxe njengamadoda futhi akhe kufanele ungisize ngayiyodwa vele uvala ifoni ngoba vele manje uyangikhathela wena straight. Usho kanje nkawu? Hayi musu lokho ngisho kanje ngisilima la wena. Le phone le vele ungijwayela kabi. Okay mfethu. Amapati kaJanuary lawo. Yazi amapati kaJanuary lawo. Yini bakithi? Sawubona mfethu. Yebo sisi. Yebo sakhuluma nomlangeni Makasela from Black Life TV. Yebo sisi. Bhuti wami ngicabanga ukuthi ubhuti Light uzokwami mesibhalelile wasethi ufisa ukukhipha lemfihlo le yasevele esetshele yona. Yebo sisi. So nami ngiyacabanga la ngiyabona ukuthi uphatheke kambi and you are allowed ukuthi uphatheke ngendlela ophatheka ngayo nami asekuthiwa minguwena ecathulweni zakho mengafila ngendlela ofila ngayo but ngazi ubhuti noma ngiyazi ukuthi awungazi ngizama nje ukuthi ngikuadvise yabo ukuthi ukhumbule ukuthi lento noma ibhlungu kangakanani whatever uzokwenza kubhuti leyo nto ingakugaqelisa ukuthi ungagcina usuboshwe yabo kanti into osuyibonile wena eright ukuthi ubonisa umngane wakho uyifake. So and namanje ngiyazi ukuthi mhlawumbe kuningi osukwenzela ingane izalwa kuze kube manje but mina ngingacela nje bra wami mfethu yabo ukuthi ehlisa umoya uzama ukuthi lento leyo ithathe ngenye indlela ubone ukuthi une fake yentombi une fake ka bra wakho vele nabo ngebethandana ngiyakutshela mina ngoba into abayenza lo bhuti ngiyasakwazi ukuphinda ithemba intombi yakho for the fact ukuthi yakhiphela yena ukhona isign nje ukuthi ayike nomuntu ongamthemba kodwa ngoba iphutha selenzekile mfethu mina mengiyicelela ukuthi ungayithathi i-decision permanent under temporal circumstance. Kodwa nje sisiwami ithuba elincane nje ngeke ngimubambe ngimdedele njengepapa lasekuseni elishisayo nje kancane nje. Inkinga uzoboshwa phela uzovalelwa and ngeke beze bekuyeka ngifuna unqaba manga uzovalelwa and mhlawumbe manje uyayisebenzela awusebenzi wena mfethu. Yasipana. Uyabona mfethu amantombazane maningi uyayispanela usangathwele enye intombazane yabo leyo nto iqhubeke impilo yakho ubona ngiyazi ngeke kube lula. Into engidina kakhulu lo mdidi into ade yenza la endlini bethi uma efika ngihleli nawo sinela afike la aloke embuka ngamehlo la isilungu la kanti uyazi ukuthi umbuko uyamfuna yonke engidina kakhulu leyo kodwa abo bawuthiwa bekho right usisi nayo ubhuti mina mengithi ngicela nje ukuthi ngicobelele ngulathi kancane ngiyazi ukuthi uhlaniphile mfethu kodwa lento ekishayela yona uyivari vele uthola umunye umuntu uvela uphume nje kubona boba uthu ayikho ibhlungu lento emva kwento engake ngibenzele yona usinene engcosi ibhlungu kakhulu ngayifaka ngisho esikoleni esibizayo ngiya-understand ngiyazi kunzima kodwa egcineni uyalazi iqiniso mina engikubonayo abanye abantu bayahlala nalento futhi uthola ukuthi ingcosi izishaya o20 ibani umuntu engashongo ukuthi le ngcosi ikhulisa ingane engayona yakho. Ngiyakuzwa mntakamayi. Ngiyakucela bandla ngicela nje uzama ukuthi wehlise umoya mhlawumbe sizophinde sikufonele after ilokhuzana ishow sikucheck ngoba sikwazi nathi ukuthi sivume bakunikeza isigaxa singasakunakekela emva kwalokho.
Ngiyabonga kakhulu Dama. Ngiyaxolisa kakhulu bhuti wami, I'm so sorry. Akunankinga, siyabonga sisi. Sharp. Yeah. Yo, Hey, uzizwa kanjani manje? usukile. Hey, ngisaba kakhulu mase sekhuluma ukuthi usefuna ukungibamba ngezandla. Kodwa ngoba-ke udaba lakhe nami sengivele ngilifake emaphoyiseni, kodwa manje vele siboshwe soyi-2 nje. Eyi, Wenzeni wena? phela ngithi manje uma ukuthi nami ngiyakusukumela lo ukuthi nje bethi uzongishaya. Mase sesilwa kanjalo uzobe seyifaka emaphoyiseni le ndaba. No, into esozama ukuyenza thina ngoba phela angithi thina sikunikeze i-platform ukuthi uyenze lento le, confess. Njengoba usuconfessile, ngikhulumile nobra wakho na after ke ngizozama ukuthi ngikhulume naye, sizama ukuthi simkhalimise simbonise ukuthi isinyathelo sakhe lesafuna ukusithatha ukuthi nilimazane vele egcineni nawe uma usuyibuka leyo nto noba uthuni flobhile. Ya, siflobhile kona. And naye indlela esekhuluma ngayo ukuthi ngangifika endlini ngibe ngathi ngiyambuka kanti ngimbuka ngehlelo emlungu, hayi akubanga kanjani njengoba dingisho ukuthi wafika endlini eyami ezofuna bani uma uyena ulo usizo intombazane. Ifika endlini uzofuna usizo kanti usizo akekho. Mina ngivele kade ngishayeliwe njengoba kade ngichazile. Yabo, hayi ukuthi mhlawumbe into ebengivele ngifuna ukuyenza ngayiplan. Ohlosile ukuyenza. Ya, ngangahlosanga ukuyenza into eyenzeka ngoba vele phela ama-percent ke akekho ongazi ukuthi bekufake entweni e-wrong. Ayi okay, angingagxili lapho kwi-percent. Wena khona isipani unaso, uyaspana? Ya, ngiyasipana. Uzokwazi nje ubusizo kuthiwa ingane ifunde iy'kole ebizayo, uzokwazi ukuqhubeka nalokho? Hayi, lokho hayi ngingakwazi ukumela kwamanje nami ingane ngithemba sengiyibheka hayi ngikhona impela yami. Ngingayimela nje yami ingane ukuthi noma kuthiwa yini futhi. Siyabonga kakhulu ukusithemba ka-Black Life TV ukuthi ungakwazi ukubeka lo daba lakho. Asigcini-ke kumakhamera kuphela siye sililandelele udaba sibone ukuthi gcina lungiseke ngempela. Ngoba inhloso yethu ukuthi sisize abantu and nezinye iy'mfihlo zabantu siyikhiphe out there so that abantu bezo-understand ukuthi uyakwazi ukukhipha imfihlo bese futhi emva kokukhipha imfihlo yakho sikulandelele ukuthi uphephile, yonke into ihamba ngendlela. Ngoba nami mase sekhuluma kanje hayi angisaphephanga ngempela. Hayi vele kade uyibonile ukuthi awuphephile, uthe uqala nje wathi angakubulala nokubulala, but lokho kushilo konke uvele waconfirm my brother. Anyways, imbukelo Black Life TV liphela kanjalo kudaba lapho eceleni kwami kade ufuna ukuzoconfessa kubra ukuthi no, intombi yakhe njengoba inengane, ingane akuyona eyayo, eyakhe njengoba nimzwile kubhuti indlela ade ephatheke kabuhlungu ngayo. Ake sithembe ukuthi ayikho into embi ezokwenzeka. Mina uMlangeni Magasela ngiyabonga kakhulu, ungakhohlwa ukupress subscribe lapho, sibonane futhi ku-episode elandelayo. I'm out.